Yeah, bafowethu, it is the Dream Cup, the Spirits. Khona-ke nathi siyi-Durban Network. Njengamanje nginosibonga Dlamini who's a presenter la ku-Dream Cup. Okuningi uhlezi uzokuthola ngayo usibonga. Ntokazi kunjani? Ngiyaphila njani bhuti? Siyaphila nathi. What does it mean for you to be part of Dream Cup? Uhlezi uyi-present, uhlezi ukhona ku-Dream Cup. Kusho ukuthini lokho kuwena? Angifuni uqamba amanga kusho lukhulu ukuthi nami ngikwazi ukuthola ithuba ukuthi ngibe presenter la ngenza into engangazi ukuthi ngowe ngiyenze ngelinye ilanga ngikwazi ukubona ama-team ahlukene la edlala ngibone nabantu la nje into ejabulisa kakhulu. Sikhulume ngamagame osowabukile mhlawumbe uwabone kanjani nje uhlobo lokudlala noma umdlalo okhona namhlanje? Hayi, abadlali bayimisela impela ngokuhlohlwana kwama-team futhi bayabonakala ukuthi bano-coach abasizayo kona konke abafisayo ukuthi bakwenze. Hayi, zibambene khona kule game le yamanje, hayi zibambene kakhulu. Kuyabonakala ukuthi hayi zibambene. Maningi amagame adlalile izolo, sibona abadlali abahlukahlukene no-coach abahlukahlukene. Kuthini ukuphawula kwakho nge-overall assessment yakho towards amagame ade edlala izolo? Hayi, amagame ade edlala izolo maningi kakhulu, ngicatha u-6 ngokuhlohlana kwawo. Sibonga nje ukuthi bakwazile ukuthi kudlale konke, ngabe khona abaginqelwayo nje kubona bonke. Into engayisho ngamagame ayizolo ukho nje ukuthi hayi phela vele siyazi ukuthi khona umuntu okumele kuwine umuntu oyedwa, kodwa kahle kahle hayi badlalile bona abafana. Sibonga ukuthi bahloniphile, akekho aqinanga kuze kuba khona nokushayisana, kuzwanile nje, siyabonga kakhulu. Sikhulumeke ngawe, you've been part of i-Dream Cup lokho noma ingafikanga yasungulwa kodwa bowuloko uyingxenye. Kusho ukuthini kuwena ukuba ingxenye yomncintiswano onjengalo ohlala ukhula minyaka yonke? Njengentombazana hayi kusho lukhulu. Lengasho nje ngiyaqala vele la ukubiyona lento engiyiyona. Kusho lukhulu, kuyangijabulisa, ngenza nami ngikwazi ukufunda ukuthi ngikwazi ukuhlangana nabantu ngokuhlohlana kwabo besilisa abesifazane. Ngikwazi nje ukuthi nami kuphuma uvalo ngelinye ilanga nami nje kusho lukhulu. Ngibonga kakhulu nje ithuba, kusho lukhulu, ngifundisa okukhulu njengoba ngikwazi nje manje ukukhuluma. Kuyajabulisa taka nabantu, sengikwazi ukuma phambi kwabantu ngikhulume. Hayi, kusho lukhulu shame. Nami ngikwazi ukufunda kabanzi ngebhola ngoba nami ngi-interested kakhulu ekwazini more about ibhola. Yeah, because obviously my next question was i-ambition yakho towards i-sport ingakanani? Mhlampe in future singabona usibonga participate mhlampe kuma-auditions are related to presenting? Hayi, asazi ngenzeka kodwa hayi yona into engiyithandayo le ukuthi nje phela umuntu-ke kuyafunda kanjani kodwa hayi ngelinye ilanga nami ngiyafisa ukuzibona ngikhuluma nabadlali. Mhlawumbe nje sengibuza nje abadlali bekhe sikazi ba Super Sports lapha yabo nje into engiyifisa wakhethi i-Chiefs kushuthi support for life. Abaphathi bedebe abaphathi bedebe phela. Asikhulume ngegame ku-half time right now. I-try again. Even though I'm not sure about the other team, Kamalayo Academy FC. So ungathini Green Mamba? Yes, Green Mamba. Ungathini ngayo igame, uyibona kanjani? Hayi, igame sesize saya ku-half time akekho korayo, kodwa ilokhuzana engiyibonile, iqembu engilibonile ukuthi ngathi liyafuna ukora ngoba yilokhuzana iGreen Mamba hayi lizama ngandlela zonke. Sibonile nje lapha ukuthi maningi amathuba abawalokhuzile abawalosile ukuthi bazame ngandlela zonke. Ne-try again bandle yazama, kepha hayi engingakusho nje ukuthi wonke amaqembu ayimisele. Ngiyafisa ukuthi futhi kuphinde kuqhubeke kube khona ukuzwana futhi bese bedlala kahle bese kuphuma umuntu owina ngoba vele phela munye umuntu okumele awine. Bafowethu bese ikhona si-Durban Network nosibonga intokazi yakwaDlamini, a good presenter of the Dream Cup. Isaqhubeka-ke imidlalo
ziyabambana iy'nsizwa. There's still a lot of football to enjoy today. Sifuna-ke nje uku-appreciate wonke umuntu who has been the part of the Dream Cup, especially the spectators out there abaphume ngobuningi babo. Siyazi ukuthi basabaningi abanye abalandelayo noma abaseza abafuna ukuba ingxenye yayo i-Dream Cup. Mina uSabe Ndabase we-Durban Network, I'm out. Danko. Sawubona.